manizowona lekhaya niyofa ngelilanga bese nenhlabathi kuphika ngoba lenhlabathi ozongcwatshwa kuyona yeyakhe. Amen. Abanye inhlanhla lezongane ababili baseyahamba emhlabeni kubo. Uzwe izukana lezo uNkulunkulu wesimanga. Nje kulabo bafana babokuthiwa bekhipha abafundi bakho ngami. Ababili sebehambile. Oh, sebehambe emhlabeni baba. Nendaba. Baphela isonto zafika ihlobo zabo. Esinye sesikhali inyembezi. Ngendlela abasho amazwi lezingane manje zikhali inyembezi bangalali kuze kuze. Zithi aboyiqele